Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Indlunkulu yeseka isilo ngokushintshwa kwegama lesifundazwe iMK Party imemezele izinguquko kanti usunemeya entsha umasipala waseMpendle. Izindaba ze1 KZN TV zifundelo siyabonga wakadumani nabezulu lidume esandlwane siyakhuleka. Okhulumela indlunkulu kanye nesilo umntwana wasezibindini uThulani Zulu uthi isiphakamiso sendlulamithi eyasenza kwisikhumbuzo sempi yasesandlwane ngenyanga yedlule sokuba isifundazwe KwaZulu-Natal siguqulwe igama sibize ngokuthi KwaZulu. Isizathu uMageba uthi uma bevumela kuqhubeka kusetshenziswe uNatal kuzobe kufananise nokuncoma amangisi kube sengathi anqoba uZulu. Uthi-ke indlunkulu izolandela yonke imigudu efanele ukuze kususwe uNatal isifundazwe sibizwe ngokuthi iKwaZulu. Umntwana uThulani Zulu uthi igama elithi Natal labeke kuqanjwe ngalo umkhumbi wempi wabosetshenziswa amangisi ukuthuthela KwaZulu izikhali zempi. Uthi ukufakwa leli gama elithi Natal egameni lesifundazwe kuchaza ukuthi amangisi ahlula amaZulu emhlabeni wabo. Ingakho ke bethi alikhishwe. Emva kwempi yasesandlwane nje inkosi Cetshwayo ibanjwa iswa ePort Danford iboshwa yayigibele lomkhumbi owawubizwa ngokuthiwa uNatal ship. Kwakumkhumbi wamangisi owawusihlasela ngawo iwona usupply ukudla usupply izikhali zamangisi usupply neziboshwa. Inkosi yethu eyayisiboshwa nayo ngaleso sikhathi yathathwa yasuka Cape Castle ngesikhathi futhi yasuka phesheya kwezilwandle isebenzisa wona lomkhumbi. Manje kukhona into ethi uma ngabe abantu umuntu ekunikeza igama lakhe usuke ekhombisa ukuthi ukwehlulile. Manje ke leli gama uNatal thina sa-associate nalomkhumbi. uMageba uthi enye izathu ezibenza befuna liguqule ligama ingoba liphinde lidale nokuxakeka phakathi kwesizwe samaZulu. Ngoba lento kaNatal yedividayo ngakuzwa imvamisa sekuthiwa ngale kothukela usho ukuthi kusuka nje ngale kothula kuyoshaya koMaritzburg kuyali hayi kuseNatal. Uyawuboneke uma uqhamuka ngapha kusuka nje koStenga nalapha koMpangeni kuthiwa iZululand. Yabona i-division iyo leyo ke. Indlunkulu ithi ukuze ke likhishwe leli gama izobambisana izinhlaka ezifanele ungene engxoxweni zokuba igama eliqanjwe isifundazwe likaNatal ukuba lisusu nomphela kwaZulu kwaziwe ngokuba ke lapha kwaZulu. Ngibona ngathi ngonyama iphosele indaba esizweni ukuthi ixoxwe. Fanele sixoxe sizezivumelana. Vele abantu abadla ubandlulula akakazi ukuba mnandi ukuphuma kaNatal kubo. Yabona umuntu maye kwethi igama sekufuneka ulukhiphe ubandlulula abanye baligwinya ubandlulo lahlala kubo manje mawusuthi uyabakhipha lona kunzima. Yikho nje ubona amaZulu elwa impela ebheje babomvu nabeyinhlangano zepolitiki manje ubona ukuthi bavukwa uhlevana ngoba sifuna ukukhipha ubandlululo lolu lukaNatal sebaluhla kakhulu. So ke sisaxoxa ke la isivumelana khona siyosithatha isinqumo sokuthi cha ake silihambise manje siyenze submission ukuthi sicela lishintshwe. Isiphakamiso sokukhishwa igama elithi Natal kuye kwasusa kumsindo lapho ke kube khona amaqembu ezombusazwe ezwakala ephawula ephambana ke nalesi siphakamiso. Siyathanda ukuthi sixwayisa abantu ukuthi ma ingonyama ikhuluma ixoxa nesizwe sayo bese beyithatha izinto bezenza ama political statements. Ukhona nje mhlambe noma ngingafuni ukuthi ngiye kubantu abathile but mawuzofika emsakazweni ukhulume use kuma colors enhlangano bese ubhekise ngonyameni mhlambe khona negama nje elathi anyone ongafuni ukuthi abe khona uNatal. So umbuzo uthi ingabe ubani lo anyone ngoba lo ligama lisakubhinqa. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu Richards Bay. Iqembu leMK Party kuzwelonke libe nezithangami nabezindaba namuhla ukuzowe kwethula ke kabanzi ngenqubekela phambili yakamumva ethinta ke ukusebenza kwaleli qembu lesithangami besibanjelwe eMhlanga eThekwini. Kulesi sithangami sabezindaba leli qembu limemezele ithimba elisha lesifundazwe KwaZulu-Natal elizobhekela ukusebenza kwehhovisi likamongameli weqembu uJacob Zuma.
But I will just start from the front nje la ngaseduze kwami sinobaba the comrade uVusi Muzi Mkhize uqhamuka kwakhona le uthukela region sibe nobaba uCaptain uDladla sibe nobaba uComrade uSibonelo Nomvalo sibe nenkosi yesizwe Nkosi uMaphumulo sibe nobaba uComrade uSD Malunga sibe nodadewethu ngale uZandile uMahlophe osekwa Ndonga njengamanje umkhwanasi sizobe sesibuyela ke ngapha ngasemva sino baba uAndre Umbazo uVanderbilt bese siba nomfowethu ngala uDuduzani wakwaZuma. Ngokusho kaMengameli uthi baqokelele lithimba ngenxa yomsebenzi eminingi abhekene nawo ngakho lizomlekelela kweminye imisebenzi bese bedlulisela umbiko kuyena. We are a big organization. We have a lot of things to do. The president has a particular role to play in the organization. And I said, besides just working here, I've got to be moving off and going that side and then this side. It was very clear to me that without having a committee that can do things whilst I'm doing other things and be able to reach places that I cannot reach, if for an example I'm busy with the leadership, they must be there. They must also see everything going well. Are things happening very well? For an example, people who come to me in Gandla in big numbers. They come to me to talk to me, to ask what is this, what is that. Alone I can't handle that. I need a committee that must be able to deal with that. If there was an issue in any place, whatever, they are there. Leli thimba linamalungu ayishumi kanti liholwa uSiyabonga Maphumulo oyikhansela oGwini. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Kubonakale uqhekeko kumakhansela ANC ngesikhathi kukhethwa ubuholo obusha bomasipala iMpendle namuhla. Imbiko etholwe ithimba lezindaba ze1 KZN TV iveze ukuthi lamakhansela aphule umyalelo wobuholi baleli qembu anquma ukuvota ngendlela yabo. Esikhundleni ke sika Somlomo kuqokelwe uWanda Dlamini ngaphandle kokubangana nomunye umuntu kwathi ke kwesikoso kweSopmeya kwaqokwa ke uMelko Dlamini. Speaker sasivele sishilo ukuthi uWanda uyena kufanele ukuthi abe yispeaker kodwa yesishaqisa lento ukuthi kuba uyena osijikela ngaphakathi njengotshwala. Kwenzakalani eMpendle? Umbuzo lona abaningi abazibuza wona njengoba namuhla umhlangano womkhandlu womasipala eMpendle uphele sebuqokiwe ubuholi obusha. Kepha kubonakale uqhekeko emakhanseleni ANC nokuyiyona eningi futhi ephethe kulomkhandlu. Lo mhlangano uza ngemuva kokuthi kwasuswe esikhundleni loyo owabe eyimeya kulomasipala ngoNtulikazi ngonyaka wedlule. Kwaze kwaba imanje bengakaqokwa umeya omusha. Ukuqokwa kwemeya entsha uMelko Dlamini kuvezwe njengokushaya indiva yomyalelo wobuholi beANC njengoba bekulindeleke ukuba kuqokwe ukhansela noNjabulo Ndlovu ofungiswe namuhla. Thina umeya wethu befanele kube lintokazi yakwaNdlovu. Uyibonile nawo namhlanje ibukhali kakhulu futhi yaqokwa ngoDisemba ukuthi ibe sesigungwini esiphezulu seYouth League kwizwe lonke. Kanti kuthe ngemuva kokuqokwa kwaSomlomo kwasekuqokwa ikhansela elizoba ingxenye yesigungu esiphezulu kulomkhandlu. Usotswebhu womkhandlu uyena ophakamise igama likaMelko Dlamini waphinda wamqoka ekubeni yimeya
Nokuyilapho ke ikhansela le-ANC elinye licele ukuba ningunyazana yeqembu eceleni kepha ke yanqatshwa kuSomlomo. Kwathi iqembu le-FF nalo lacele yalo ingunyazana yabeke isinikezwa ithutshana lokubambe yabe ingunyazana. Nokuyilapho amakhansela e-ANC elandele khona nayo ayobambe yawo ingunyazana. Kepha ngemumva kwemizuzu nje embalwa ephumile abuya amanye ayo ye-ANC okubalwa ke nguSomlomo. uSomlomo ke ubesememezela ukuthi isibalo samakhansela khona ngaphakathi siyahlangana ukuba awuqhube umhlangano. I swear that I will be faithful to the Republic of South Africa. uJeff Radebe uthi bayakweshwama lokho kwenzekile. Well, kunamakhansela amane adifaye umbono kaKhongolose lana eMpendle ngaphandle kukakhansela uMlaba noMandlovu ibona bahambe ngomgomo kaKhongolose. So sesithatha isinqumo ke manje uthi namhlanje kuzoba khona i-special meeting ye-provincial task team ukuthi sibheke ukuthi sisenza kanjani sisibuka kanjani lesimo esesenzekile la eMpendle ngoba ayikaze yenzeke lento ngisho nasemadala eJudeni ukuthi abantu abajoyina uKhongolose voluntarily badifye umbutho ngendlela abayenzile namhlanje. uRadebe uthi ihlaliwe imhlangano kwavunyelana ngozoqokwa njengemeya. Besikhulumisana nabo sicabanga ukuthi hayi abantu amalunga ahloniphekile azokwazi ukuthi alalele ukuthi uKhongolose uthini kodwa namhlanje akhombisile ukuthi awobani. Abaqokiwe uSomlomo nemeya baphumele ngaphandle kuyokwethula amalungu eqembu. Sicela ukuthi sinazise ukuthi sihlalile lapha kwi-council kungelula simele nina umphakathi njengoba nanishilo nathi nifisa ukukhethwe kanje senze kanjani. Okokuqala nje ngifuna ukubonga kakhulu ungakabonga umphakathi wonke. Ukubonga kakhulu wonke amavolontiya ANC nomphakathi wonke owasivotela ngoba umkhandla kusiwona wa-ANC kuphela kodwa bonke abantu. So siyazi ukuthi singena kulesiqalo esingena kuley'nkinga ezikhona. Umsebenzi wethu-ke ukuthi nani nisilekelele ekutheni sizixazulule zonke ley'nkinga esibhekene nazo. Oyilunga le-ANC uRussell Ngubo uphawulile ngaphandle. Uyathanda awuthandi asinandaba nawe. Vele besida ngaphakathi. Besida ngaphakathi siphume singasaphelele. Asinandaba ke nawe thi. Thina sisebenzela uKhongolose siyaphambili. Siyaphambili. Ngeke yonke into yenziwa uANC uyithande. Okunye ngeke ukuthanda. Ezindabeni za1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisempendle. Thathi lethuba lokubonga inhlangano yami yangithuma ekubeni ngizoyimela kulomkhandlu. Ngibonge kakhulu nekhansela yala yaseMpendle ngokuthi ngithembe ekutheni ngilide abantu baseMpendle. Ake sihlabene nali ikhefu siyabuya nezinye. Ake sibingelele siphinde sikwamukele mekukuthi usanda kubukela izindaba zethu amukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Indlunkulu yeseka isilo ngokushintshwa kwegama lesifundazwe iMK Party imemezele izinguquko kanti usunemeya entsha umasipala waseMpendle. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi babhunga ngokuthi lesifundazwe sihlonzwe njengesihlaselwe inhlakelele yesifo samatele phecelezi i-food and mouth disease. Kube ukuthi ke cishe zonke izinkomo kulesifundazwe zithelelekile noma ke ezinye zisengozini. Lokhu ke kuvele esithangameni nabezindaba eThekwini. Selusesigabeni lwenhlekelele udaba lwesifo samatele esibheduke kulolonke elakulelimi ekhuluma esithangameni nabezindaba undunankulu KwaZulu-Natal uvezeke ukuthi yize izifundazwe eziningi izihlaselwe lesifo kepha ke esaKwaZulu-Natal isimo sibi kakhulu. Kunemiqathango okelandelwayo uma ngabe unalezo nhloso sensikwenzile ke lokho njengohulumeni wesifundazwe. Kodwa sathola ukuthi noma isifundazwe saKwaZulu-Natal kuyisona esikhahlamezeke kakhulu ngoba sine inkomo eyilinganisela ku 2.4 million isifundazwe saKwaZulu-Natal esengozini
yokuba nazo zibe izisulu noma ezinye phakathi kwase zizisulu ngoba seku nembiko ekhombisayo ukuthi okungenani amakhulu 207 eindawo seyithintekile ilesi sifo lesi okunendawo ezikhulu nama-187 lapha khona ongakabikho khona isombululo. Kubikwa ukuthi ngenxa lokhu umnotho ushayekile kuvele ukuthi ke njengamanje isifundazwe kasinawo umjovo walesifo njengoba uyoze utholakala maphakathi nenyanga noma ke engezayo. Yize kunjalo abomnyango wezolimo bathi ke ikhona imishanguzo abayisabalalisayo esizayo ke imfuyo. Imithi le etholakala nje ibhedlela yemgomo eminingi ngabala o-Hytet, uMaxitet, yonke nje leyo enjalo o-Teramycin. Uma uyijova kahle inkomo uma isigula iyakwazi ukuthi ibe ngcono ufake no-Dorogex lemithi yokuqinisa amandla. I-department ke ibese ithenga leyo mithi enjalo yabuye yathenga imithi yokuspraya iyenzela ukuthi asikhipheke manje sibhizi nje la isifika khona abantu ethi umuntu nginale nkinga i-department ikuma dipping association esibanikezile njengamanje ukuthi mangabe khona obikayo ukuthi unenkinga asambe sikwazi ukumsiza while silindile. Zibalelwa ukuthi 2.5 million izinkomo KwaZulu-Natal kanti ke umnyango wezolimo uthi ngokwazi kwawo cishe zonke ezithelelekile kanti ke mithathu imjovo esahlonziwe ovela ezweni laseBotswana, iseTurkey kanye ke neArgentina. Foot and mouth isifo esithelana esishesha ukuthelana emhlabeni. So mo esibayeni sendoda kutheleleke yodwa sithi siba zonke sesithelelekile. So uma ngabe endaweni nje kukhona inkomo yodwa ethelelekile sigweza zonke lezi nkomo nje ngayithelelekile. Into enkulu ebalekile engayicela abantu bakithi ile ukuthi mhla kwathi umuntu ogoma ufikile size emadiphini sizogoma baphakama abantu bakithi bazogoma because into emngefuthi mouth yeba isifikile yabashaya manje mhla futhi inkomo zabana stress ophinde buyibashaye futhi so isifo esilokhu siphinda nomphela so ibalento sigome kuzihambo nomphela lesifo. Kuzobanjiswana namaphoyisa ukunqanda ukususwa kwezinkomo kwezinye izindawo ziyiseke kwezinye ezindabeni ze1 KZN TV kubi kuntombi khona Mvubungi eThekwini. Ikhansela leqembu iFF eMtubatuba uMandla Shangase uthi indawo yasezweni elishe Dukuduku ngaphansi kaMasipala Inkosi uMtubatuba inezinga eliphezulu labantu abasha abahlele emakhaya bangasebenzi ngakho ke baqale umkhankaso wokusiza ke intsha iqeqeshelwe imisebenzi yahlukahlukene. uShangase usho lokhu ngesikhathi ke ehlanganise intsha yakulendawo ukuze ayilekelele ngezincwadi zokushayela. Ibicole phama ihholo lasezweni elisha intsha yakulendawo nalapho ke bekulindele ukuthi ke abantu abasha balikhulu bahlomile ke ohleleni lokuthi bakwazi ukuthola izincwadi zokushayela lwekhansela leqembu leFF eMtubatuba. Lokhu ke kuhlanganisa nokuqeqeshelwa kuba ngona ugada okhesha ubafundele necomputer nokunye kokuningi. Lokhu kungenye ke izindlela yokulwa nokungaqasheki kwabantu abasha. Ama-states aseMtubatuba iDukuduku number 1 ngobugebengu ngendlela eyisimanga la khona okunama cases amakhulu umuntu yalandela enziwe izingane no 17 years or 25 years. Uyabona ukuthi frustration ikhona so ifocus yethu njengabaholi ukuthi sibuye sizo investor kulolo hlobo lolo labantu nje tswayi namhlanje itarget yethu senze uhlelo lama learners driver's license azokwenziwa mahala from our own pocket. Sizama ukustarta impilo for abantu abasha sishintshe nendlela abantu abasha bacabanga ngayo ngoba siyaqonda ukuthi ifrustration inkulu ngoba amathuba omsebenzi awekho eMtubatuba unemployment rate iphezulu ngendlela eyisimanga. We are going to bring i-security i-training izobuyenziwa khona la ihholo emphakathini okesha i-training yakhona izobuyenziwa la ihholo. Kulolu hlelo bathi ke bazosebenzisana nabanikazi bezikole ezifundisa ukushayela ukuze ke ukusizakale intsha engasebenzi ekwazi ukuqashaya kalula. Kanti ke leli qembu liveze ukuthi lafaka isiphakamiso kuMasipala Inkosi uMtubatuba ukuba ke basiqashele bona abantu abazokwenza imisebenzi yahlukene kulo masipala bayeke indaba yosonkontileka bamathenda.
So ke sizocela ukuthi nabo o service provider noma abanikazi bama driving schools bekwazi ukuthi besilekelele ngokuthi besimithe halfway, let's say I license u5,000 rand. Uma sikhala phela siza kuwe nenamba yabantu isihamba esingaka, kusho ukuthi nawe uzokwazi ukuthi ushawe utouch usimithe halfway abantu abasha bekwazi ukubenefit. As EFF safaka emotion inkosi Mtobadwe municipality of insourcing imsebenzi le ngoba sithina we do a way of tenders. Ama tender kufanele senze sure ukuthi siyawaqeda ngoba agwilikisa abantu ababodwa kuphela. Intsha ivele ke ibhekene nengwadle ukuthi kihleli emakhaya ayisebenzi kanti abanye babo bafundile baneziqe ezahlukene kodwa kamathuba omsebenzi ayimvela kancane. Lentsha ithi ke lolu hlelo luzobalekelela kakhulu bakwazi ukuthola amakhono amasha azobalekelela ukuba ke bayisebenze beziqhelanise nezinto ezimbi. Iprogram enjengale siyayijabulela kakhulu singabantu abasha abasezweni elisha. Amathuba omsebenzi amaningi asedinga wona ama-license ikakhulukazi imisebenzi ayikho, siyawadinga nje ama-program anjengalawa. Sinenkinga-ke kule ndawo, sifundile siqedile ekoleni namathuba asiwatholi. Manje into eyinkinga kakhulu-ke ngabantu abasha, umuntu uma esehlala ekhaya isikhathi eside ugcine esecabanga nokwenza izinto ezimbi njengobugebengu ngoba manje siyabona nezinga lobugebengu linyuke kakhulu lapha emphakathini wasezweni elisha. Lolu hlelo kulindele ukuthi ke liqale emasontweni ambalwa ezayo. Ezindabeni ze1 KZN TV nginguSamgeliswe Nqulunga ngisezweni elisha eMtobadoba. Umasipala waSolundi uhambele isikole samabanga aphezulu umvalo ngenhloso ke yokubungaza imiphumela emihle kaMatokeletsheni ekhuqiziwe kulesikole ngonyaka u2025. Umeya walomasipala Wilson Ntshangase unxusa abafundi ukuba ke bengazenyezi ngenxa yokuqhamuka ezikoleni ezisemakhaya. Sihlomule ngezinkulungwane ezilishumi zamarandi isikole samabanga aphezulu umvalo esihlonzwe njengesikole esithuthuke kakhulu kwemiphumela kaMatokeletsheni ngaphansi kamasipala waSondini. Umeya kamasipala waSondini uWilson Ntshangase uthi abafundi bayeke ukuzenyeza ngezikole zasemakhaya ngoba nazo zikhiqiza imiphumela kaMatokeletsheni egculisayo. Engifisa ukuba ngimtshele khona ukuthi isikole senu sisemakhaya akusho lokho ukuthi angeke baphume o distinction lapha leso sikole. Yabona nje ingane ehlonzwe umnyango wezemfundo ukuthi ingunumber 1 la Olundi iqhamuka esikoleni semakhaya kwaCeza okuthiwa iMagqezulwana High School. Ithole OA about 8 efundeni zayo. Iqhamuka esikoleni esisemakhaya kwaCeza. Angithi thina sasazi ukuthi izikole izona ephambili ilezi eneyitezi lokunye. Akusekho lokho. La emvalo. Uma ingane ngayimisela kahle lalela uthisha. Lokho engikhuluma ngakho zingakuthola nazo. Ngoba ingane kufanele yazi ukuthi uthisha maye phambi kwayo, uthisha wazi kangcono kunayo. Uthisha uselihambile ibanga. Lelo wena okulona. Umeya uncome ukuphakama kwezinga lokuphasa kuMatokeletsheni walesikole ebeliphansi kakhulu eminyakeni edlule. Sizeke lapha ke ngoba sizonkhuthaza ukuthi ngoba nikwazile ke njengesikole ukusuka lapha yana ku 37.5% naze nafika ku 69.6%. Siyakhuthaza ukuthi sekulula ke manje ukuba nisuke lapha nifike ku 100%. Umeya uNtshangase ugqugquzele abafundi ukuba bazikhandle ezifundweni zabo ngoba lokho kuzothuthukisa nomphakathi abahlala kuwo imbala. Uma sikhuluma ngentuthuko i-development asikhulumi nje kuphela ngokuthi fanele kwakhiwe amahholo, kulungiswe imigwaqo, abantu bafakelwe amanzi, kwenziwe lokhana nalokhana. Fanele uma sikhuluma ngentuthuko siqale ekufundeni. Awukwazi ukuthuthukisa umphakathi kodwa ungaqalanga ngokuthi udevelope ngokomqondo umfundisi ngoba imfundo isikhiye esikuvulela kuyona yonke iminyango yempilo.
le ndawo lena ngoba injena nje ukuthuthuka kwayo kulele ekutheni abantu abazelwe khona kuyinina nikulungele yini ukuba niyithuthukise lo ndawo leyo angeke le ndawo lena ithuthukiswe umuntu oqhamuka ngaphandle. Ezindabeni ze-One Catherine TV kubika uSiphamandla Gumede ngise-Richards Bay. Ake siphinde futhi siphuza amanzi siyabuya nezinye. Siyakubingelela sekwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. Indlunkulu yeseka isilo ngokushintshwa kwegama lesifundazwe iMK Party imemezele izinguquko kanti usunemeya entsha umasipala waseMpendle. Kuleli qophelo singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u16.21 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u22 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde ke libe u19.12 uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$4,852.26 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u$67.55 umphongolo. Ake siphinde singene sijule ngosini yezemidlalo. Omunye wabadlali be-Orlando Pirates uSenokakayo liqinile uMakhehleni Makhawula oneminyaka ewu-36 ubudala unesifiso sokudla isicoco seBetway Premiership naleli qembu laseSoweto ekupheleni kwesizini ka-2025-2026 ngaphambi kokucabanga nokwagaxa emgebeni amakhokho. uMakhawula uzohlanganisa iminyaka engu-37 ngoNovemba nonyaka. Usanda ke kutshela bezindaba ngesifiso sakhe sokuwina ke isicoco seligi ngaphambi kokuthatha umhlala phansi. Leli qembu laseSoweto elithweswe ukuba liqede indlala yeminyaka lagcina ukuwina iligi ngesizini ka-2011-2012. Kule sizini ke kunomuzwa wokuthi iPirates ingase ke igudluze iMamelodi Sundowns esikhonye amasizini ke ayishakalombili kulandelana ebholeni laseMzansi. Ngokusho kaMakhawula ongakazeke nokho asiphakamise isicoco seligi kuona wonke amaqembu asedlale kuona. Ukuhlabana ke no-Orlando Pirates kungase kumbeke noma ethubeni lokuthi ke ake acabange ngokushenxa kulo mdlalo asolokhe ke awuqala ngonyaka u2014 kwiFree State Stars. Ake sikubhekelena sisimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ndlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje hlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivela